Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina mfeze ngithuthuka kwakhumalo bathi ilasibona amagumede. Mhlawumbe uma ngabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, ijabulisa abantu abaningi impela izindaba ezokubuya kwensizwa yakwamntambo uMabutho emculweni. Kuza ngemuva-ke kwesithombe impela athe kusifaka laphana ekhasini lakhe kufacebook la kade ahamba khona nezinye zezinsizwa eziduma kakhulu laphana emculo amaskandi ezidlala ingoma enamandla, ingoma enomlayezo oduma kahle umfo kaNkosi laphana. Baningi abantu impela bayijabulelile le combination. Uzokhumbula ukuthi le nsizwa ke uMabutho insizwa phela eyasemnambithi laphana ke, insizwa enekhono elimangazayo. Kodwa ke okunakuzana abantu abaningi ukuthi le nsizwa impela abantu hleli bemcimbi banokuyishalazela njalo uma ukuthi ke kukhona imicimbi ekhona. Ikhona lokho ke okugcina sekwenza ukuthi igama layo lokhu lime njalo lingakhuli, lindlondlobale liye phambili lapha. Nabantu abaningi bakhombisa ukujabula impela ukuthi insizwa isizobuya lapha nemculo amaskandi, nanokuthi-ke isizohamba nayo insizwa ukuduma kahle kunecwecwe elizophuma lapha nezoliphakamisa kakhulu, mhlampe lona futhi elingaliveza kakhulu kubahleli bemcimbi lapha. Ubhale ukuthi kumabuthi abadlali bengoma wasithi khona into ezayo-ke, lokho kwenza ukuthi-ke abalaleli kanjalo lapha nabathandi bomculo babe nethemba ukuthi le nsizwa-ke izohamba kakhulu laphana le ngoma ezoyikhipha, ngoba izoyikhipha nayo insizwa uduma kahle. Wena mhlawumbe eluthini lwakho uvo ngalolu daba? Ake sivele senze njalo-ke ngane zakwethu, hlala phana comment section ungixoxele ukuthi wena mhlawumbe eluthini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngane zakwethu-ke ngela sibone sengiphuma kanjena, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho nje ngane zakwethu ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ningakhohlwa ukungilandela kufacebook at Radio Inkezo. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.